Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Namanje basadidekile abantu ezinkundleni zokuxhumana ngamavidiyo asesabalele kanye nesithombe okujika khona ezinkundleni zokuxhumana okutshengisa elinye lamaqwabe twins uVigi ngazuthi liyashada. Abantu abazi noma kushuthwa music video noma ngampela liyashada. Ekasini lika Instagram lamaqwabe twins kubonakale uVigi ekhala ebheke kudadewabo uVigi eyomhaka. Udadewabo lapho begqoke khona ingubo yomshado. Omunye DJ noma uDJ Tira uJose kanye noDladla Mshunqisi bese kuba uBig Zulu balokho bezifake njalo isithombe nabo kanye namavidiyo khona ezinkundleni zokuxhumana abonisa engathi umshado thizeni. Abantu namanje basadidekela ukuthi ngabe ezawushaya kwelinye lamaqwabe twins noma kushuthwa music video, kodwa balokho behalalisele njalo yize noma benganalo ulwazi olugcwele. Ngizofisa ukuze ukuphala kwakho ukuthi ngabe ezawushaya noma nje kushuthwa music video othizeni. Bafethu ke abantu basale bedidekile khona lapha ezinkundleni zokuxhumana.